Bukeli sesikhuluma naye ke udadewethu some business sesithi top achieve. Yeah, sikhuluma no top achieve uzoyichaza ukuthi ubani wakuphi. Dadewethu, hey, ngiqala nje ngisababaza lokho engikubona la. Okungaka uyaphila? Ngiyaphila. Nantu usuku iningizimu Afrika yonke ikhuluma ngawe. Yeah. Amaphepha onke kuma front page kukhulunywa ngawe. Usuka kwaNongoma uzizwa kanjani? Ngizizwa ngijabule kakhulu ngoba bekade ngisebenza kanzima lokho engifunda ngoba bengifuna ukuthi kuze kwenzeke lokho mase kwenzeka bengalindele ukuthi kuzosuke kudume kangaka bengithi nje kuzoba into encane. Tshela mina yini i-strategy obusebenzisa ekufundeni ukuze ukwazi ukuthola zonke lezi zinto oyitholile? Yini le nto uyenza wena ehlocabanga ukuthi iyona ekulekelele kakhulu? So mina into engicabanga ukuthi bengisiza kakhulu ukuthi bengingafundi ngokuthi mhlambe ngizofunda bese ngiyayeka kanjalo. Bengifunda ngipractice iphepha and ngiyenza sure ukuthi before ngize ngiqale ngiyapractice kufanele ngize ngi-understand lento engiyifundayo. Ngenze sure ukuthi ama-basic ngiyaweza ukuze mase ngifike ephepheni mhlambe kufike isibalo esinzima or umbuzo onzima ngiyazi ukuthi baqonde ukuthi babuza lokhu bazama ukungigida. Mangikwazi ukubamba i-basic ngizokwazi ukwenza imibuzo lenzima. Ngifisa ukubheka ngike ngeza ukuthi kuba nesikhathi la ugula khona wangabikho esikoleni attend i-winter school. Yeah. Ama results mubuya lapho ke ahambe kanjani because uphazamisekile kakhulu wangakwazi uku-attend i-winter schools attend ezinye ingane full time wena ukho sesibhedlela. Ama results akabuya athini lapho? Aba results ami ngikathi ngibuya ku-winter school aye mahle kodwa ingafani nakadlula kodwa aye mahle ngoba ngithi esasiphansi kunawo kwakuyisiZulu 94. Uphansi 94? Yeah. Kwathi i-highest yami kwaba i-LO no-100 kwakukanjalo. Yeah. Uma ubuka indlela usuke emuva uhamba uphazamiseka ngokugula but uqhubeka ulwa kusho uzizwa kanjani ukuthi noma ebekhona ama-challenges but wena ukwazile ukuthi mina lokho engikufunayo ngiyakufuna, uzizwa kanjani? Ngizizwa ngijabule kakhulu ngoba makade usasibhedlela lokhu ucabanga ukuthi bayaqeda esikoleni ukufunda I'm behind 80% sebayiqeda. Lokho engizama ukubuka ama-video kodwa ayibukeki i-video kuphela usuke ugula uzama ukufocuseki kodwa mase ngibuya ngilokho ngiyiphusha kanzima ngithi okay mhlambe kuleli viki sesiqedile le topic ye-maths or ye-physics noma yesiZulu ngenze ukuthi ngikwazi ukuthi ngigcine nami sengilingana nalabo abanye bebekhona eklasini and kungisizile kakhulu noma bekade kunzima kodwa kugcine kungisebenzeni. Umama iphi indima ayidlalele kuwena njengoba nje usuze kwaba top learner nje international mhlawumbe indima edlala uma wakho iyiphi? Umama ubengeseka kakhulu ngoba bekuthi mangifunda benginalokho ukuthi ngifunde kakhulu ngabe ngisayinaka nami ukuthi ina fanele ngiphumule bese bona mase ngimala kusekoshaya othu lokho engisencwadini athi ambolala manje ngoba bengibuye ngiguliswe nayikhona ukuthi angilali ngigcine umzimba ungasekho right ngenxa yokuthi hlezi ngibhekile ngifunda ngoba bengisiza futhi ngabe ngibuye lamehla benenkinga mawukuthi sengiyibheke kakhulu incwadi engithekela imithi yamehlo futhi engikhuluma engisupport yabo mase kumele ngiyobhala ngingasafuni ukuvuka ngenxa esethi hayi sekusele kancane ambobhala sekusele kancane sekushada amaphepha ambalwa lokho engiduduza nje ethi hayi sizoqeda. Ama results akho kuzizwa kanjani? Usuhambile wafika esikoleni uzizwa kanjani nayo yonke into esiyenzeke namhlanje ubona abafundi bekujabulela abantu edolobheni bayaphuma emsebenzini bagxumela wena uzizwe kanjani ngosuku namhlanje? Ngizizwa ngijabule kakhulu futhi nama results ami ngibona imahle noma bengingalindele ukuthi baya kanje kodwa wona mahle kakhulu ngoba mangibuka indlela amaphepha bengakhona bengithi ukuthi kuzoba kubi kunalokho kodwa sengiyabona ukuthi hayi shuthi ngifunde ngokwanele. Ungathini kwabanye abantwana abancane abaselandela emva kwakho i-message okubagqugquzela ekutheni bayimisele ukuze nabo bafike la ufike khona? Ngingathi umuntu ufanele azi ukuthi ufunela ikusasa lakhe awufundeli abangani awufundeli omakhelwane wazi ukuthi isikole iyona ndlela engakhipha lapho ohlala khona kufanele ubheke ngakuye ukuthi ngakhaya kini kunjani mhlawumbe ngwabona akho mgwaqo wazi ukuthi wena nemfundo yakho kungaba wena owazi ukuguqula leso simo leso ungaboni ukuthi mhlawumbe ingane yakamakhelwane iyona ezokwenza zama wena ukuthi kube wena okwazi ukwenza ulethe ushintshe emphakathini wakho. Ufisa ukuba yini ke nakho ke usuphasile wathola yonke ama-present lawa yini ufisa ukuyenza? Ufisa ukufundela ini? Ngifisa ukufundela i-medicine kodwa ngizogcina sengiyi-clinical scientist. Yini ndaba ukhethe lokho?
ngoba ngiyathanda ukusiza abantu ngenxa odokotela bami bengisiza kodwa futhi ne-research ngiyayithanda so ngcono ngihlanganise kokubili. Ngibona ke ngifuna usithathe through yonke lento usitshela ukuthi ichaza ukuthini mhlambe uma ukuthi usakukhumbula one by one mhlawumbe ungasipha nje ama-highlights ukuthi lena kwakweyani lena kwakweyani lena kweyani. Ngizoqala ngala azizathu lana ngangwathola kwi-foundation yangijoyinile erana uDr Orabili Mutshanit. So khona top 10 khona English 4 khona life sciences khona physics ne maths physics ne maths khona ne home language bese lawa wala esikoleni. So our FET ngangwathola grade 11 uma ukuthi uwe best in phase uyayithola i-name tag yakho. So khona u7 yini ngekho kodwa khona 7 eza FET shuka hlahle le blazer nje usuyayikhethe ufuna ukufaka kuningi ungaphezulu kwalokho bese kuba ilezi esa grade 12 ke lezi ngiyithole kulonyaka bekubo ukuthi ubani othole isifundo ukuthi ubani uthola amamaka amakhulu esifundweni bese uyathola. So khona i-maths zonke bese lena ke kuba i-foundation badge yami ukuthi bengiyiphathi ya Mutshanit Foundation. Sesivala ungathini ukuyibongela kubantu bonke abakukhombisa uthando lungaka iningizimu Afrika yonke athina amazwi akho kubona. Ngiyabonga kakhulu bengalindeli ukuthi abantu bazongijabulela ngendlela bengithi nje kuzoba into ensuku embili mase ngiyabona wonke umuntu uyangazi. Ngiyabonga kakhulu ngiyabonga isupport abantu abangitshengisa yona nothando abangitshengisa yona. Nkosazane siyakubongela kakhulu sikufisele konke okuhle sifisa thina ngelanga sizwe kuthiwa uyomela iSouth Africa phesheya kwezilwandle and siyazi uyofika ubaqabule naphesheya ngoba siyabona indlela osebenza kanzima ngayo oyikhandla ngayo nesupport oyithola ekhaya iyakhombisa ukuthi ngempela bakufisela konke okuhle sikufisela okuhle yezwa. Ngiyabonga. Bukeli sivala lapho bese King Bhekuzulu hayi bafethu ayikhulumeki ngoba umuzwe ethi lana una 7 of these so kusho ukuthi akafakile konke uthe nje wa highlighter lapha nalapha ya. Siyambongela kakhulu sizokhuluma futhi ke nanothisha omkhulu wakhe siza ukuthi zizwa kanjani no class teacher wakhe okuyena esithintane naye izosayihlela lento ukuthi no akwesenze efana nale ukuze ingane sikhombisa ukuthi siyayijabulela kakhulu. Siyabonga kakhulu.